Two innocent twins were playing. Today, one is gone and the other is fighting for her life in coma. Justice for the Dlamini twins. And make a heart. If you don't, the heart will break. Please pull it together. Yes. If 3, 2, 1, put it together. But people's not here. So put it. What I did. 3, 3, 2, 3. What I say. Go, you go. 3, 2, 1, go. Congratulations. Thank you for subscribing.
What I saw there, I'll never forget it. It's something that I'm going to live with all my life. So there was blood all over the face, blood coming out from the nose, the mouth, my son even from the eyes. Hello Mzansi, it's a Gossip Girl. Today we are talking about a story that left South Africa heartbroken. The Dlamini twins from Durban, Aphelele and Aphile. They were only 8 years old. Two beautiful souls who loved to play and love. And I must say, very intelligent. On the 18th of October 2025, something terrible happened at the Homie Lifestyle building in Durban CBD. 8-year-old twins, Aphelele and Aphile Dlamini, were playing inside the building where they lived with their father. While they were playing, they somehow fell down a lift shaft from the 4th floor to the basement. The lift was out of order, but the doors could still open, exposing the dangerous shaft. Little Aphelele died instantly. His twin sister, Aphile, survived, but she's still in hospital, in coma, fighting for her life. Their father, Khaya Dlamini, says he's living through a nightmare. He told reporters that every day they walk past the same lift where his son died because they still live in that building. He says the building management failed to make funeral arrangements or any temporary relief. They say the building management was careless. How can they lift the door open when there's no lift inside? Khaya Dlamini took to TikTok, posted a story of what happened that fateful day. Sanibona nonke bakwethu. uDlamini okhulumayo, ubaba wengane ezilimele eyodwa yadlula la eHomie eThekwini. Cela ukuthi ngiqale ngokuthi ngibonge support engiyitholayo. Ngiyabonga kakhulu eSouth Africa kuwo wonke umuntu okhala kanye nami nongilekelelayo ekulweni ukuthi ngithole ubulungiswa for ingane zami. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Ngiyabonga. Izandla zidlula ikhanda. Then ngesimo sala eHomie ukuthi kwenzakalani kunzima, kunokusabiseka, zonke lezo zinto njengoba ngiziveza nizibona. Okunye okubuhlungu kakhulu abazali bengane ezazidlala nezingane zami bayafisa ukuthi bakhulume, bayafisa ukuthi bafakaze, abanye babo babe khona bengilekelela ngikhipha ingane zami emgodini. Even nabanye abahlali abakhona la abangenazo izingane bayafisa ukukhuluma,
kepha bayasaba. Abakwazi nokuthi babonakale besondela kumina nokuthi bazongibona nje ukuthi bazokhalisana nami ngoba bagadiwe. Ihomi ikhipha ama-spies, inama-agent aswenkayo angayigqoki i-uniform, ahlala asengaphakathi khona le building agade abantu. So kunobungozi for wonke umuntu ola ngaphakathi ngoba abazi kuzokwenzakalani uma bekhuluma. Okunye okwenziwa yihomi ngaphandle kokusabisa abantu, abazali sebe-approachiwe akade bedlala ney'ngane abaney'ngane ekade zidlala ney'ngane zami. Ba-approachwa, ba-offerishwa i-counseling. Kodwa mina njengomzali olinyalwele akuqaliwe ngami ukuthi ngi-approachwe ngendlela e-right, ngi-offerishwe usizo, ngi-offerishwe i-counseling. Akekho noyedwa osaqhamukile wakule nkampani le noma kubaphathi bale bhilidi. Okubuhlungu bakhipha ne-statement, baqamba amanga, bathi sebebonene nomndeni, bayalikhipha usizo kwanje. Konke lokho akuyenzeki. Akekho nomuntu oyedwa engimaziyo wase-home office. Abantu engibaziyo base-home yilaba abangabasebenzi abasebenza kuleli bhilidi. Ibona kuphela engibaziyo. Ebaphathini babo angazi obani abaphathi, akazi nje baxhumane nathi. Into abayenzayo sebengisendela uWhatsApp, bathi kumina sicela ukulekelela ngomncwabo, sicela ukulekelela lapho singalekelela khona. Umsendela kanjani umzali wengane elimele uWhatsApp? Umsendela kanjani umuntu oshonelwe uWhatsApp? Kungani ungaveli uzokhuluma naye, ukhombisa ubuntu, uhlale phansi, usho ukuthi indlela eyaphambili njengamanje sibona ukuthi senze kanje ukulungisa lesi simo. Kunalokho basenda uWhatsApp. Uma nguphendula uWhatsApp ngibuza ubani, ithini i-address yakho, awuphendulwa futhi. WhatsApp nje oqhamuka undiza as ukuthi uqhamuke home, bathi bayi-home management. Umsendela kanjani umzali uWhatsApp esesimeni esikanje? Kungani ungaveli uzokhuluma naye? Kuphelile u7 days akaze kuvele ngisho umuntu oyedwa. Even nasesibhedlela kwafika abazali beingane ezadlala ney'ngane zami. Abase-home azange baqhamuke. Ngokusho komunye umzali owayekhona owasala ngemumva emva kokuthi mina sengiphuthumise iy'ngane esibhedlela, abase-home bafika bathi bazobona ama-lift. So bachuza ukubona ama-lift, bacishe nobufakazi okunokuthi bakhethe ukusindisa impilo yey'ngane ezilimale ngobudedengu babo. Yilokho-ke okungikhalisa kakhulu. As much as kufanele ukuthi umuntu azile kube njani, kodwa ukulwela ubulungiswa bey'ngane zami angeke ngiyeke. Angeke ngiyeke ukulwela ubulungiswa bey'ngane zami ngoba kunobugebengu obukhulu njengoba ngichaza. Abantu bayasatshiswa. Ngesikhathi sekufike u-detective omkhulu la wala eKZN emva kwey'nsukwana esezoqoqa ubufakazi, wabuza kumina wathi bakhona yini abantu obaziyo abangafakaza? Ngamtshela ubaba ngathi bakhona abantu detective abangafakaza kodwa bayasaba. Ngaze ngamfonela omunye umzali ngathi kukhona u-detective la ucela ukukhuluma nawe. Wathi kumina, mfowethu, ngiyafisa ukukusiza kepha ngiyasaba ngendlela isimo esiyisona kuleli bhilidi. Ngiyasaba, angeke ngikwazi. Kuzomele ngisiwe endaweni ephephile noma ngikhuluma izwi lami lishintshwe ungazwakali ukuthi mina. Futhi uma niqopha ivideo nenze sure ukuthi ubuso bami anibuvezi. Usho kanjalo nje sikhona la ebuilding sinomseshi. Ngamtshela umseshi ukuthi uyazizwela-ke ukuthi uthini ngoba ubhuti ngamfaka ku loudspeaker. Ngathi uyazizwela ukuthi uthini, akuphephile for abantu la bayasatshiswa, akufanele bakhulume. Ngaleso sikhathi kwakukhona amadoda adonsela ku4 noma ku5 ase-home, amanye ehlomile. Phambi kwakhe umseshi emile.
umseshi mayikhuphuka eyothatha ufakazi ayamlandela enye yazi yam-approach umseshi imbuza ukuthi wenzani. Wathi umseshi, ndoda samaphoyisa angeke usibuze ukuthi senzani, uyabona senzani futhi asiyidingi imvume yakho. Eqhubeka lo mfowethu lo othunyelwe ihomi ebuza ukuthi imvume niyithole kubani. Wathi umseshi, asiyidingi imvume, siyasebenza la, uyazi kwenzakaleni, ungasibuzi lo mbuzo. So babegqoka into ezimnyama bonke nje, yilento esiyenziwa yihomi. So banama undercover agents angayigqoka iuniform okufaka abantu engcupheni engozini. USira kumele uyibhekelele lokho ngoba iboss security nehomi kumele babe held accountable for lento leyo abayenzayo. Abakwazi ukuthi babe nama undercover agent ebuilding agadi abantu ukuthi bangavezi ubufakazi. So uSira namaphoyisa kusafanele uhlale phansi ubhekisise lento futhi ukuthi kwenzakalani kahle kahle la ngehomi, kwenzakalani kahle kahle ngale boss security, ukuthi ngempela le nkampani yama security isemthethweni yini, iyayilandela yini indlela, ngoba i-security kufanele ligqoke i-name tag ene-sticker la, i-name tag ebhala uSira eno-serial number negama lawo. Abakwazi ukuthi babe nama-undercover agent ebuilding ngaphakathi, abantu abangayigqoki i-uniform. Ingozi enkulu leyo, akukho emthethweni. So isimo ke lesi engibhekene naso, ngoba ngisho ngiphuma ebuilding ngikadiwe, abanye mhlawumbe bangilandela ngaso, kodwa nje isimo sibucayi. Kodwa ke angeke ngiyeke ukulwela ingane zami. Lempi engibhekene nayo inzima, kodwa ngiyathemba ukuthi ubulungiswa ngizobuthola. Sengiyehla sengiyagijima ngiyaphansi. Uma ngifika la eground nakhona mangiphusha umnyango wale lift engasebenzi kumnyama futhi. Kwamele ukuthi ngingeneke emgodini ngilekelele abanye abafethu ngikhanyisa ngetoshi lefoni. Ngibona isikijana esimhlophe, umbala omhlophe, ngabona ukuthi umfana wami ke lo la. Bafethu. Bangibafica abantwana bami babelimele ngale ndlela engachazeki. Babekopha kakhulu ngendlela yokuthi igazi liphuma emahlweni, liphuma emakhaleni, liphuma emlonyeni, liphuma nasemadlebeni kumfana, waqhuma nasekhanda. Ma ufaka isandla la ngemumva esiphundu kuyena wawuza ukuthi ngazi ukuthi ithambo likrekhile mhlawumbe. Ukhona lokumhloshana ecabanga ukuthi ubuchopho bakhe. Intombazane naye iphuma igazi ngomlomo namakhala, kodwa yona iphefumula. Kwamele ukuthi ke ngiziphuthumisele mina bona esibhedlela ngoba ngangeke ngisakwazi ukuthi ngilinde iambulance. Ngoba mhlawumbe intombazane ingaba iphili namhlanje. Nginqamuleke yasesibhedlela ngibuyele ngapha ukuthi kwenzakaleni mangifika ekseni sengiphuma esibhedlela. Uma ngifika la ngifike vele sebethintile abalapha ehomi, sebevele beqalile Sengisho amateke engaka. bathumela no-maintenance nganga kuyona ecishe ukufakazi. Izinja abahambe Icala lavulwa ngesonto ekseni ikhathi kwaku-11. Amaphoyisa afika ezovula icala, athatha istatement emoshwari ngasisayina, abesethi kumina hamba sokufonela. yeheni webantu awezanga nami. awasiswe izinja nazi izinja lapha la ikhona izinja odoti Eze ngalelo langa ukuzobheka ufakazi. Kwamele ukuthi ngomsombuluko ekseni ngizivukele mina ngiye kumseshi ngolandelela ukuthi kwenzakalani. izinja Uma ngifika kumseshi landelwa inja istatement engisithathile asikho, idocket empty. Hawu! Hayi abasiswe! Abasiswe! Umseshi Uphi umseshi!
simlinda kaza kaya. Akalandwe! Akalandwe manje! Woza Msesi! Ngibonga kakhulu isupport. Ngicela ukuqhubeka. Igama lomseshi uDetective Ncube. Woza weNcube! Ncube woza baba ngeke adlala. Sicela Msesi! Wangqalisa phansi istatement ngenza SSB. Hayi leyo Msesi wahlala. Icala lingavulwa eDurban Central. He went to the police station to open a case and further ask about the investigation, how far it's going. And this is how the detective was handling his case. Bias ungobese wafonelwa istatement akasazi kodwa wasithatha. Procedure ilandelayo. Ukhuluma naye. Mana, you are insensitive, man. Awukwazi ukukhuluma lento kubantu belinyalela. Awukwazi really nakumina manje I feel like awusakhoni ukuyicontrola ngale ndlela. Mawuthi kufanele ngabe bayangcwaba, what is this ngempela? Umuntu engayitholi ukuthi njengamanje iposition yabo ibuhlungu esengishonke isangibuza befihla awume dadewethu. Why kufanele kube ukungcwaba ekubeni icase limala khona bezilile? Angithi abona bafuna awukwazi ukulinda ukuthi uzozungcwabe ekubeni ubone ukuthi ama-issues ngemuva kulahleka i-statement. Ayithi i-statement yabayithathe ekuqaleni asikho. Angithi understand? So this is what sorry Mr. Bishop ngisenkantolo ngizocela mhlawumbe ukuthi ngiyafisa mhlawumbe ngibona ukuba ngingawazi mhlawumbe ukuthi ngibonisathu ngoba isayimali sibheke senkantolo njengamanje. Sicela ubiyase nongobese babe khona. ubani umphathi wabaseshi? Okay, ngicela ungisendele inamba yakho. He shot a video at the very same building, demanding footage from security guards and building management. They dismissed him and further threatened him. So, everyone I'm reporting here, Homie sent 4 security guards, including 1 armed response. They are here as part of the intimidation. They've been around here. And it is the very first time I'm seeing this presence since I started living in this flat. I'm not going to be intimidated, so I'm showing the world this is what Homie is doing. May I have your name, who you are, and what you are representing in a company? Sorry, Mama, who you are? You said you are a representative. I'm a parent who lost a child. Who you are? Why do you choose to run away now? Mama, why do you run away? You came to me. You said you're a representative. Who you are? You need to identify yourself. What am I doing? Sorry? I'm going to do anything. My child died here. You're not going to stop me. You're not going to stop me. What are you going to do? I'm stopping you now. Stop me. My brother, let me tell you something. Touch me. It's not wrong. These ladies are strangers. They're not identifying themselves. They come to me, a parent who lost a child. It's not wrong. My child died here. I went down to that hall. And she doesn't tell me who she is. She says she's a representative. I'm going to expose her. I'm going to expose her. And nobody can stop me. You touch a wrong person. You're dealing with a wrong person. And tell me if you're getting involved. Are you getting involved? Who you are? Who you are? Are you getting involved? You are going to be in trouble, I'm telling you. Are you getting involved? No, are you getting involved? You telling me I'm wrong? Are you getting involved? I want to know that. Are you getting involved in this? Please, do not involve yourself. Why not? Okay, involve yourself, it's fine.
Thank you. I'm taking a video here. The strangers have been sent by your homie. They're not telling me how do I speak to a person who doesn't introduce themselves. They're not telling me who they are. Do you understand by me? You can come with an armed response or anything. Let me tell you something. I'm not scared. Do you know where I diverted you from? You're not going to do anything. No matter what you're saying, you're not going to do anything. I know. Yeah, I lost a child and you don't care. Yeah, the armed response is running away. They've been sent to me. 2 strangers in the armed response. They've been sent to me. So they choose to run away. So I'm recording them. A parent who lost a child and they send me an armed response and 2 strangers. So thank you. Social media heard his cry. Protests have been happening with the hashtag Justice for Dlamini Twins. It is trending all over social media. So just recently, the building owner was seen signing a memorandum with the community leaders. People are hoping that this means real change is coming, that action will be taken and justice will be finally served for the Dlamini Twins. Okay, we're inside the building. They're not letting Babengane in because he's very angry. He needs therapy. And it's not because they're blocking him, but he's quite angry. And I understand. But yeah, we're here. The owner has accepted the memorandum. He's signing it. The leadership is here. So I'm saying looked at myself and I look very... You look cute. You're always cute. For real? I know. I'm saying... Thank you for the support. Justice for the Dlamini Twins. Justice for Apile. Justice for Apelele. Justice for Andile Majonga. Homie must shut down. Homie is a criminal empire. Homie must account. We demand justice. We want the statement. Njengamanje sibhekethe Durban Central. Siyasifuna statement. Detective Ncube must talk. CP statement. Sergeant Biase must talk. CP statement. Sergeant Biase must talk. CP statement esathathwa emotuary. Ulivula kanjani icala nge-case file empty. Nami ngisukume yibingcenye yabantu abalekelelayo. Istatement sigcine sitholakele. Ngiyabonga kakhulu. Angazi ngibonge ngithini. Sitholakele ikhona indlela eyaphambili njengamanje. Ne-footage kuthiwa izotholakala. Update nje ngizolonga ngine updater sithumane nawo futhi obhuti laba sebenzisana nabo ama-leaders uma ukuthi ayiphumi iyasuka. National spokesperson usekhombe mina ukuthi bayile enkantolo enkulu bayithola imvume yokuthola i-footage. So ngene ikhona lamaphoyisa nanoma yinini kusuka manje. Bombethi basiphumela nje ayikho into yoma endleleni kakhulukazi abantu abamnyama. Ngomhla ka-7 November kumele siyepoint yama-drugs siyoyikhiphela thina. Imatshi sihlabe ikhwelo wethu ukuthi siphume sonke soyiseka. Namhlanje bebezama ukuba namathize kodwa sathi aseyindawo sifuna ukuphikisa namhlanje. Bazama ukusigoqa besho besitshela ngemithetho ngo-section 1 sathi siyabizwa. Kodwa sifuna statement. Original statement. Bafethu sengizodedela nje ama-leaders esinawo base siyayivala mhlawumbe le communication. While I was doing research on social media, this post made sense. Homie management, this is what I would suggest at this point. 1. First and foremost, take accountability. Show remorse to the parents and the general public. 2. Reimburse the family of all funeral costs incurred, which should have been covered by them from the first place. 3. Cover all medical expenses for Apile, twin sister. 4. Offer therapy for parents and Apile twin sister, including the kids that were playing with them.
5. Offer Dlamini family a furnished apartment to stay for 10 years rent-free. Move them to the first floor to accommodate Aphile's medical condition. I'd also suggest we move them to another building to avoid getting triggered. 6. Offer Aphile a homeschooling scholarship until she recovered sufficiently to attend school. Also, offer to pay for her physiotherapy. Last but not least, propose a new maintenance plan to reinsure your current tenants of their safety going forward. This is not to say the above will make the family to forget about the tragic incident, but it will sure assist to navigate the hard times at hand. Hashtag Justice for Dlamini Twins, hashtag Justice for the Dlamini family, hashtag RIP Aphilele Dlamini, hashtag March in March, hashtag Homie.